ngenxa yezathu eyingebalwe Orlando Pirates imgrante i-early release ucoach Jose Rivero. Ewe sabona kunjani bafowethu, it has came to my attention ukuthi iOrlando Pirates isimnikezile laphana imvume noma ke igunya lokuthi ucoach Jose Rivero asheshe ahambe isizini ingakaphili. Lokhu kuza ke bafowethu ngokucabanga kwami, lokhu kuze emva ukuthi uhluliwe emidlalweni kade kumele awuwine weNedbank Cup obekuyifinal. Yazi indlela okwenzeka ngayo mfethu, uzokhumbula i-review ngasikhathi ngiyenza ngathi ucoach uyilimazile Orlando Pirates. La kungani ngisho njalo na? Ucoach wami mfethu, ucoach wami ezingimthanda kangaka, it was like ureceive call kwathiwa ndoda asikwazi ukudlala, sicela usidlalise khona sowina lemidlalo lo. Wavela keep mahopa very early, wavela keep mahopa. I-Chiefs ihlele emuva, yazi i-Chiefs ihlele emuva iya defend igada umahopa because yazi ukuthi uyinkinga engaphansi noma inina kore, yazi igada umahopa ayiqobo phambili ayilibhadi, ihlele emuva nje igada umahopa. Wasuka nomkhipha mahopa afaka umabasa yasuka i-Chiefs yaphambili yafika kore. Understand that? It was like ufonele wathi no, we can't play because khona mahopa enza iplan coach nangempela wayenza ngaleyo ndlela. Orlando Pirates ofisi sisathi kumdedela, angazi ke mina ukuthi under what grounds ukuthi kungani bemdedela, but ngokwami bafethu nami ukubona hayi bese kufanele bafethu udliwe umdlalo ekade uphethe ngezandla zombili, ekade kuphoqa ukuthi awuwine nama-sub akhe awazanga wakhe umqondo emidlalweni okade ubaluleke kakhulu bafethu. Mhlampe ke iOrlando Pirates kuyoyisiza lokhu ukuthi ikwazi nayo ukuthi ingawuthathi udoti from coach, because at the end of the day naye Sundowns yenza kahle kakhulu unyaka nonyaka. Is because ucoach ayimncengi imdedela manje ngaphandle kwamathandabuzo ukuthi wenze nini kanjani laphi uyahamba ucoach ali ucoach bamdedela ngempela bamncengi. Understand? So mhlambe nePirates kuyoyilekelela ukuthi ucoach ngabancengi badedele mase kushaye isikhathi ukuthi badedele, because asikwazi ukuncenga. We are a big team, a team needs to achieve a lot noma ke big things. So mina ngokwami bafethu ucoach is now gone. I believe ukuthi uNcikazi is not a good candidate for the job. Ngizongixolela against Marumo Gallant, uNcikazi was given a chance ukuthi akhoshe lapha ezansi. Abadlali isos like abamuzwa, isos like mayikhuluma abamuzwa, abamlaleli, angazi noma abamhloniphi noma abamthathi serious. Iyagcina i-team isiluza ngo-2-0 because ucoach was suspended. So ngokwami mina ukufaka uNcikazi lapha ngizomfaka under pressure because it's obvious he can't manage abafana ngesikhathi besensimini. Maybe ucoach Rulani bafethu, maybe ucoach Rulani ukhulile manje, une-experience manje and usefuna ukuprove ama-haters wrong, and abadlali uyakwazi ukubathanda abenze abanikeze amandla njengo-Jose Rivero futhi uyakwazi ukubhilivela kubona. So mina ngokwami he's the only candidate. Afike omunye athi uSteve Barker, uStellenbosch. Hawu mfethu, since i-Chiefs ama-rivals ethu, wena ufuna uSteve Barker umuntu ohlula ukudla i-Chiefs isitalo. I-Chiefs engamshaya ekuseni imshaya emini imshaya intambama, ufuna uBarker wena umuntu ongakwazi ukudla i-Chiefs, ufuna emletha Pirates. So mina ngokwami bafethu uBarker usegcine nje kokhosha abangakhosha Orlando Pirates. And ezinye bafethu engiyisolayo engiyizwile ezizama hebezi ukuthi ucoach Nazareth Nabi nethimba lakhe nabo ngeke besabuya next season. Awuze comment section ungitshele kwenzakalani.